ngizolibonga ngizolibonga mina ngizolibonga mina ngizolibonga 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 mina ngizolibonga mina ngizolibonga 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 mina ngizolibonga mina ngizolibonga ilakho igama. Masikhuleke. Nkulunkulu wethu siyabonga meluso lithemba, siyabonga ekseni Nkulunkulu wethu, siza kuwe moyo ingcwele ekseni, sibonga ukusigcina Nkulunkulu wethu, sibonga ukuthi wena baba wethu wenzile ukuba silibone lolu suku. Baba wethu sesiphambi kwakho moyo ingcwele, sizilethe thina uqobo lwethu Nkulunkulu wethu kule ntaba. Baba wethu ngena nathi ekseni, baba wethu sizwele Nkulunkulu wethu bukhona bakho kulezi insuku.
uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Sihlangene lapha njengomndeni kaNkulunkulu phambi kukaBaba wethu ukumdumisa nokumbonga yena, ukuzwa nokwamukela izwi lakhe elingcwele, ukuletha phambi kwakhe izidingo zomhlaba, ukucela intethelelo ngenxa yezono zethu, nokufuna umsa wakhe ukuze kuthi ngendodana yakhe uJesu Kristu sizinikelele ukuba simsebenzele. Amen. Ukulunga kukaNkulunkulu kuyamphendula umuntu. Masimdumise simbabaze, Nkosi vula umlomo wethu. Makudunyiswe uyise nendodana nomoya ongcwele. Njalo kuze kube phakade. Amen. Wozani simhubelu simakade. losuku 19119 page 756. Babusisiwe abangenasici ekuhambeni kwabo, abahamba ngemithetho
kaSimakade. Abangakwenzi okukalungile, kepha bahamba ezindleleni zakhe. Ikhona sengiqile sengathi izindlela zami zingaqondiswa ukuba ngigcine izimiso zakho. Ngiyakubonga ngenhliziyo eqotho lapho ngifunda izahlulelo zakho. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo ngokuqaphela okuyizwi lakho. Izwi lakho ngililonda enhliziyweni yami ukuze ngingoni kuwe. Ngomlomo wami ngimemezele zonke izahlulelo zomlomo wakho. Ngiyakuzinda ngemfundiso yakho, ngihloniphe izindlela zakho. Mokutunyiso wisena ndodanano moyo ongcile nje ngoba kwakunjalo eqaleni senjalo nomanje kuyakuba njalo zekubepaka Isifundo sokuqala sibhaliwe encwadini yomprofeti uJeremiya, isahloko sokuqala Jeremiya 1 verse 1. Amazwi kaJeremiya indodana kaHilikiya wabapristi ababase Anathoni ezweni lakwaBenjamini. Okwafika kuye izwi likaSimakade ezinsukwini zikaJosiya indodana kaAmoni inkosi yakwaJuda. Ngonyaka we-13 ukubusa kwakhe lafika futhi ezinsukwini zikaJehoyakhimi indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kuze kube sekupheleni konyaka we-11 kaSedekiya indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kuze kube sekuthunjweni kweJerusalema ngenyanga yesi-5. Kwafika kimi izwi likaSimakade lathi, ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni
ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. Kepha ngathi, awu Nkosi Jehova, Kepha ngathi, awu Nkosi Simakade, bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uSimakade wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyakuya kubo bonke engikuthuma kubo, nakho konke engiyakuyala ngakho uyakukukhuluma. Ungabesabi ngokuba nginawe, ukuba ngikuphule, usho uSimakade. uSimakade wayeselula isandla sakhe, wawuthinta umlomo wami. uSimakade wathi kimi, bheka ngibhekile amazwi ami emlonyeni wakho. Bona ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe naphezu kwemibuso, ukusiphula nokudiliza, ukuchitha nokubhubhisa, ukwakha nokutshala. Siphela lapho isifundo sokuqala. Culo
sesibili isifundo sesibili sibhaliwe kumpostoli uPaul kwabaseKorinte bokuqala isahluko sesithathu siqala kusahluwana se11 isifundo sesibili sibhaliwe incwadini kampostoli uPaul kwabaseKorinte besithathu Korinte bokuqala qala esahlukaneni se11 abaseKorinte bokuqala chapter 3 siqala esahlukweni se11 ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga umsebenzi walowo naloyo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo kwambulwa ngomlilo uqobo uyakuvivinya lokho Xolisa sikuthintekile lapha Xolisa oh nyawo oh yeah osahluko 11 osahluko 14 verse 14 xolisa kakhulu uma umsebenzi womuntu owakhileyo umi phezulu kwaso lo muntu uyakwamukela umvuzo kodwa uma umsebenzi wakhe usha uyakulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa kuyakuba sengathi uphunyuke emlilweni anazi yini ukuthi nina niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na uma umuntu ebhidliza ithempeli likaNkulunkulu uNkulunkulu uyakumbhubhisa ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele niyilo ke nina makungabi bikho ozikhohlisayo uma kukhona umuntu phakathi kwenu othi uhlakaniphile kulesi sikhathi makabe isiwula ukuze ahlakaniphe ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubula kuNkulunkulu kulotshiwe ukuthi abahlakaniphileyo ubabamba ebuqilini babo nokuthi inkosi iyazazi imidlinso yabahlakaniphileyo ukuthi iyize
ngakho ke makungabi bikho kini ozigabisayo kubantu ngokuba konke kungokwenu, noma uPaul noma uApollo noma uKephas noma izwe noma ukuphila noma ukufa noma okukhona noma okusazoba kuba khona, konke kungokwenu. Nina ningabaka Kristu, uKristu ungoka uNkulunkulu. Siphela lapho isifundo sesibili.
Sihambano wom na se kone se telom a ofane na hondo. Wow.
80. 80. Ibheke Nkosi Jesu Anginemukele bantwana bakwethu nonke ingcebo zikaNkuluNkulu ezilapha chaplain, where are you? Siyabonga kakhulu wonke amadoda kaNkuluNkulu, inhloko zemizi ezilapha nabanumzane namadoda nje kaNkuluNkulu, siyabonga kakhulu. Sibonge nebandla neindela zikaSimakade ezisisingethe namhlanje, siyabonga kakhulu bakwethu. Ngicela ukuthi inkonzo asizi kuyihlabelela, ngicela ke singayihlabeleli namhlanje, ke sisho nje kodwa besilokhu nambithisisa lokho esijwayele ukuhlabelela mina usukusho kuyaye kungisiza ukwenze njalo. Ngakho sizohlabela amaculo nje kuphela, kodwa inkonzo ake sisho nje ke ngizizwe ukuthi kanti sisuke ngithini nangihlabelela. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu, ningixoleleke bafowethu iphingwe enkulu ngesizulu. Friday ngithe sengiyilungisela ukuthi ngizoza lapha nakho konke okunye, ngathola ucingo oluvela kuArchbishop eCape Town uzofuneke ngiphume la ngo3 bese ngiseThekwini ngoba kukhona la engithume khona kuze kungangishilo ukuhanjwa ngakho. Kodwa ngicabanga ukuthi siyobe sesiqedile ngiyokwazi ukusuka kusenesikhathi. Siyabonga uNkulunkulu ubukhona benu. Inkosi nani Masikhuleke. uNkulunkulu somandla, izinhliziyo zonke zivulekile kuwe, nezifiso zonke zaziwa nguwe. Akukho lutho olufihlakele kuwe. Hlamlula imicabango yezinhliziyo zethu ngokuphefumulela kuzo umoya wakho ongcwele, size sikuthande ngokupheleleyo, silidumise ngokufaneleyo igama lakhe elingcwele, ngoKristu inkosi yethu. Nkosi sihawukele, Kristu sihawukele, Nkosi sihawukele. Page 140.
sizosho imithetho eyishumi. Zwanini imithetho uNkulunkulu ayinikele abantu bakhe, nicabangisise. Mina ngiyinkosi uNkulunkulu wakho. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungenzi lutho lube isithombe kuwe ulukhulekele. Ungalinukubezi igama lenkosi uNkulunkulu wakho. Khumbula usuku lwenkosi ngoba lungcwele. Yazisa uyihlo nonyoko. Ungambulali umuntu. Ungaphingi. Ungebi. Ungawaqambi amanga. Unganqaneli lutho lwabanye. Isifundo incwadi yokuqala kaMose uGenesis isahluko se-15. Incwadi yokuqala kaMose uGenesis isahluko se-15. Siyoqala ukufunda evesini lokuqala. Emveni kwalezo zinto izwi likaSimakade lafika kuAbraham ngombono lathi kuye, ungesabi Abraham, ngesihlangu sakho umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. uAbraham waphendula wathi, Nkosi Simakade, uzonginikani njengoba ngingenamntwana na? Njengoba ngingenamntwana nje, ngisho nefa lami imbala lizodliwa nguEliyezeri waseDamaseko. uAbraham waqhubeka wathi, njengoba ungincishe umntwana nje, kusobala ukuthi lenceku ezalelwe lapha ekhaya iyona ezoba indlalifa yami. Izwi likaSimakade lezwakala kuye lithi, le ndoda kayisoze yaba indlalifa yakho. Indlalifa yakho kuzoba indodana ephuma okhalo lwakho. Wayesemkhiphela phandle wathi, bheka esibhakabhekeni ubale izinkanyezi uma ungazibala. Wayesethi kuye, iyakuba ngakho inzalo yakho. uAbraham wakholwa ngokushiwo nguSimakade. Ngenxa yalokho uSimakade wakubalela kuye kwaba ngokulunga. Wayesethi kuAbraham, nguSimakade wakhipha eUri laseKhaledi ukuba ngikunike lelizwe libe ifa lakho. uAbraham wathi kuye, Nkosi Simakade, ngiyokwazi kanjani ukuthi liyakuba lifa lami na? Wathi kuye, ngilethele isithole esineminyaka emithathu.
imbuzikazi eneminyaka emithathu, inqama eneminyaka emithathu, ihobe nephuphu nejuba. U-Abraham waletha kuSimakade konke lokho, wakwehlukanisa izingxenye ezimbili, wazihlela izinhlangothi zabhekana. Kodwa izinyoni azehlukanisekanga, kwase kwehlela amanqa enyameni, kodwa u-Abraham wawaxosha. Kuthe seliyozilahla kunina u-Abraham, wazunywa ngobuthongo obukhulu. Selishonile ilanga, sekumnyama kwabonakala imbawula eshunqayo, nesihlonti sikhephuka ilangabi kudabuka phakathi kwezinhlanguthu zenyama. Ngalolo suku uSimakade wenza isivumelwano no-Abraham, wathi, ngiyakulinika inzalo yakho lelizwe, kusukela emfuleni oseGibhithe kuze kube semfuleni omkhulu iEufrate. Izwane zilwenkosi. Ihubo emisebe lenkonzo, ihubo number 27, page 634. Ihubo number 27, page 634. Usimakade ungumkhanya kwami nensindiso yami, ngizakwesaba bani? Usimakade uyinqaba yokuphila kwami, ngizakuba novalo ngobani na? Esobeleni abami, ezokudla inyama yami. Abamelene nami nezitha zami, ngiyaqhubeka ngawe. Noma ipi imisa ngakini, inhliziyo yami ayisabi. Noma ngivukelwa ngokulwa, nokho nginethemba. Ngibuke ubuhle bukaSimakade, nokukhuleka ethempelini lakhe. Nakalokhu ikhanda lami lizakuphakama ngaphezu kwezitha zami ezingahaqileyo. Yizwa Simakade, ikhala ngezwi elikhulu, ngihawukele ungiphendule. Ungangifihleli ubuso bakho, ungayixoshi incebo yakho ngokuthukuthela. Wena ulusizo lwami, ungangilahli, ungangishiyi uNkulunkulu
ngokuba ubaba nomama bangishile kodwa uSimakade uza ngamukela. Ngifundise indlela yakho Simakade, ungihole endleleni ekhanyayo ngenxa yezitha zami. Ungangibikeli entandweni yezitha zami, ngokuba ofakazi bamanga bangivukele nabafutha ubudlova. Ngiyakubeka ngamandla impela, ukuba ngingakholwanga ngokuqiniseyo ukuthi ngibona ukuhle kukaSimakade esezabalana. Lindela uSimakade uqine, inhliziyo yakho ibe isibindi. Yebo, lindela uSimakade. Makudunyiswe uyise indodana kaMothwele. Njengoba Ngakade senjalo namanje, njalo kuze kuphakade. Amen. Isifundo sibhalwe encwadini yomphostoli uPaul kwabaseFilipi besithathu isahlukwana seshumi nesikhombisa. NawabaseFilipi besine isahlukwana sokuqala. Isifundo sibhalwe encwadini yomphostoli uPaul kwabaseFilipi besithathu isahlukwana seshumi nesikhombisa. NabaseFilipi besine ivesi lokuqala. Philippians chapter 3 verse 17 and Philippians chapter 4 verse 1. Ngilingiseni bazalwane nibabhekisise abahamba njengathi esiyisibonelo kini, ngokuba abaningi enganitshela kaningi ngabo namanje nginitshela nangezinyembezi bahamba beyizitha sesiphambano sikaKristu, abakuphela kwabo ngokubhujiswa, abankulunkulu wabo yisisu, nodumo lwabo lusehlazweni labo, abangabanaka okomhlaba. Kepha thina singabombuso wasezulwini, lapho futhi silindela khona ukuba kuvele umsindisi, iNkosi uJesu Kristu, eyaguqula isimo somzimba wethu wokuthotshiswa ufane nomzimba wakhe wenkazimulo ngamandla angazihlelela ngawo konke phansi kwakhe. Ngalokho bazalwane bami abathandekayo nabalangazelelwayo, intokozo yami nomqhele wami, yimani niqine kanjalo enkosini bathandwa. Yizwani izwi lenkosi. Iswaki kuchele Sasa
Ake nilalela indaba enhle imenyezelwa nguLuka ongcwele isahluko seshumi elinantathu kuyaqala ngesahlukwana samashumi amathathu ananye. The gospel is proclaimed according to St. Luke, chapter 13, start reading from verse 31. Ngaleso sikhathi kweza uJesu abanye babaFarisi bathi kuye, "Suka uhambe lapha ngokuba uHerodi ufuna ukukubulala." uJesu wathi kubo, "Hambani nitshele leyo mpungushe nithi, ngikhipha amadimoni ngiphilisa abagulayo namuhla nakusasa kuthi ngosuku lwesithathu ngipheleliswe. Nokho kumele ukuba namuhla nakusasa nangomhlomunye ngihambe. Ngokuba akunakwenzeka ukuba umprofeti afele ngaphandle kwaseJerusalema. Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofeti, ukhande ngamatshe labo abathunyelwe kuwe. Kukaningi ngilangazelela ukuqoqa abantu bakho njengesikhukhukazi sikholiselisa amachwane aso phansi kwamaphiko aso, kodwa anivumanga. Indlu yenu isele iyinxiwa kini, kodwa ngithi kini, anisoze nangibona, kuze kube namhla nithi, ubusisiwe ozayo egameni leNkosi." Yivangeli likaKristu leli. Egameni likaYise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Sithi gozololo kancane. uNkulunkulu sehambe nathi yonke lempela sonto kule nkonzo yokuthula. Kwaze kwalapha namhla sesiphetha khona wonke umsebenzi. Siyabonga enkosini ngalokhu. Sibonge kakhulu kuChaplain ubaba uMtungwa nesigungu sakhe. Bonke abebebhekene nalomsebenzi wokuhlala enkonzo ongelula. Sibonge futhi kubaba uDean, engicabanga ukuthi yena obesihola lapha kule nkonzo kwi retreat. Ukuhlelela iretreat ama speeches or ama addresses eretreat kuyahlupha ngoba kusho ukulungisa kakhulu kunoya ukulungisele okwangesonto. Ngakho siyambonga uMpangazitha ukuthi avuma ukulalela uNkulunkulu ezazosihola. Bafowethu, njengenjwayelo bengihlele ukuthi ngizoshumayela ngoba umsebenzi wethu thina befundise siyaye siufungele ukuthi eminye imisebenzi siyaye siufungele ukuthi sisoshumayela. Ngo 1990, that's 35 years ago, uBishop Lawrence wayehlangene nathi ngomhla ka15 December. Inkonzo yomgcobo ingakusasa ngomhla ka16. Hlala nathi ke lapha sisemandleni ehholo. uBishop yabe nesikhathi ke nabantu abazogcotshwa ngosuku the day before. Akhulumeke esiyala esho nokuthi yini sobe sifunga ngakusasa. Kodwa ngimkhohlwa esefika kulokho ethi ke enye into abantu abame nizoyenza nizoshumayela. Athi umsebenzi wenu loyo sithuleke phela silalela.
abesethi angibuzi ukuthi niyakwazi yini, ngithi nizokwenza. Wabona nje ukuthi ayikho idabu lapha. Ngakho umsebenzi obalekile akekho umfundisi okuvila phela lokho ngoba isuke kufungile. Bengifuna ukwenza njalo nami, kodwa izolo ngilapha ntambama emini uphela inkonzo yeMS isidlo. Umqondo wami ubuye washintsha, kukhona engubonayo nenguzwayo nokubusiseka, ngibona amadoda kaNkuluNkulu engaka endlini. Ngoba uNkulunkulu umqanjelwa ufana nedlozi liqanjelwa njalo kuthiwa lithe. Angimqambele nami ngithi ngicabanga ukuthi bekumoya kaNkulunkulu cha uyeke ungashumayeli, awusho lokho. Ngize ngahlala phansi ngakubhala ngilapha emva ukuthi sengizoqala phansi ngibhale kabusha ngoba phela bese ngihlelile. Kodwa ke kwakhona into ethi cha ake ngingenzi njalo, ake ngingashumayeli namhlanje noma kuumsebenzi obaluleke kangaka nangenxa yefunde sitholile namhlanje ezishinto enkulu. Kuningi okuxoxwayo ngazo kuzo zonke indawo la kufundwa khona iBhayibheli. Ngakho ningathi ubuyavilapha umhlola lokushumayela, cha angiboni angiboni ukuthi khona umfundisi okuvilaphayo ukwenza lokho. Izolo ke bafowethu isikhathi ngibuka amadoda, ngifike nje ngaleso sikhashanyana enkonzweni yesidlo, kubese uNkulunkulu evele ebuyisa imiqondo njalo yayiloku ifika kimi ngodonsa umndeni. Imqonjwanyana bengiyaye ngibe naye ethize ngodonsa umndeni, wayandisa nje uNkulunkulu ngihleli lapha la kuhleli khona uMajoka emuva. Bengifuna ukuthi okokuqala ke sixoxe sithi reflect ngeinsika ifoundation yeGuild kaDonsa umndeni nokubaluleka kwayo kwi-mission of the church. Kuthi ngesikhathi kuqalwa kwacatshangweni yini le eyayikhathaza emqondweni kaMbishop ikakhulukazi Bishop Lawrence naye bambisene nabo ukuthi athi ake senze nje uNkulunkulu ebahola. Ake kwenziwe lenhlangano futhi yini khazalini elibambayo ebuthunywe bebandla, ibandla lonke lithunyiwe. Excuse me. Ade sisho isivumo seseNicaea khona manje sidala esika 325 AD. Kukhona impawu esinika ibandla sithi the church linye lingcwele likatholika elabapostoli. Ligama labapostoli lithathwe egameni lesiGreek elithi apostelo, elisho ukuthi ngiyakuthuma, I send. Kusho ukuthi ibandla yinto ethunyiwe, abantu abathunyiwe. That is the church. Now, yini ke laba beyibona beze bethi abaqalele inhlangano uNkulunkulu emhola usobaba. Ngesikhathi uBishop Lawrence Zulu esewumbishop waleli diocese, enye into yayimkhathaza kakhulu ukunakekelwa kwempilo yokomoya yamadoda ebandla. Ekhathazwe yileyo nto. Hey, ngathi sinakile khona njengabefundisi nababishop, kodwa kukhona la singafinyeleli kahle khona masekuza emadodeni ebandla. Wayekhathazwa yilokho, unakekelwa kwempilo yokomoya yamadoda ebandla. Emhlanganweni eyahlangana eyabakhona ekhathazwa yilokhu sobaba uLawrence, kwazaleka lomqondo ukuthi ake kube khona inhlangano ke yamadoda kuthiwe uDonsa umndeni. Konje kwaba ushenge ubaba uThelezi wase esentomas waba umholi wayo oqala. Yazaleka ke lento. Bengifika nami leli diocese leso sikhathi, ngangifike ngo1982. Ngiyakhumbula esontweni ngangisonta kule nkonjeni inyakaza le ndaba. Ikhulunywa kusekhona osibali kababa uKenon uMchunu
ubaba uNxumalo beyikhuluma le ndaba amalungu oqala lawo alenhlangano ngicabanga ngathi nobaba uZwide amanye amalungu oqala alenhlangano. Yes. Bese uButkaba ngaya ngisamboni ngiyabona mhlamba kusaphilekile. But cishe baba ngabanye ba bekhona izolo sekukhulekile phela isikho Nkothabulala. Baningi ngabawuqala lenhlangano. Kwathiwa ke kanjwe lenhlangano yamadoda okuthiwa uDonsa Umndeni. Leli gama lika Donsa Umndeni ligcwele itheology enkulu usobaba eqhamuka nayo wayelisusa la bekanye nabo obuthelezi. Kwakunento ngiyakhumbula ngo1983 kushikishwa impela I was a young person ngaleso sikhathi ethi uBishop Lawrence kukhona into engahambi kahle mawubheka eBhayibhelini kakhulukazi eTestamenteni elidala bese ubheka amadoda ebandla. Hawu yini bishop le athi eBhayibhelini indoda yiyo ehola umndeni uyise kuNkulunkulu. That was the thinking. Indoda ehola umndeni uye kuNkulunkulu ihamba phambili. Ngiyamkhumbula nje ngesikhathi ethi kodwa manje ebandleni wayezathi uyabona nakuhlangene bese uthi ake kube khona othandazayo athi ngiyagalanta kuyothandaza inkosikazi. Athi lo muntu lo uNkulunkulu athi akahola umndeni uvama ukuhamba emuva mayelandela bese kuba inkosikazi phambili eholayo ngisho ekhaya ezintweni zikaNkulunkulu. Sengikhulile nje beke kungicabangise into engangiyibona ekhaya. Mina ngizalwe emndenini omkhulu obaba bewu10 no aunt abawu15. Absorry abawu5 babu15 sebebonke. Ekhaya nasemakhaya ethu sonke umpristi oyemsamo ngisho enkolweni yesiZulu akuthi eganiwe ubaba umnculwane egane uMasithole uma kuthi ke nasekufuneka umuntu ozoyemsama athi akhuphuke wena ke Jobe angithi abenzi njalo abantu besiZulu so akusona futhi nesiZulu uhamba kwendoda emuva. uBishop Lawrence ke wayekubeka kanjalo. Ngiyakhumbula nabe ngangimlalela I was young ikhanda lengakagcwala into eningi usakubamba kahle konke. Ethi ke la qhamuka ke leli gama ake kube indoda edonsa umndeni iwuse kuNkulunkulu njengoba kwenzeke eBhayibhelini okwami nje lokho sengikusho ukuthi hey ngisho ke kuyiwe esizulwini indoda edonsa umndeni naqala ngoba nje ukuzithakazelo zemizi yakini naqala ngobaba ngangiyeke ngizubaba nami athi namba koncince yaphuza kwezidi ziba bla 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 uma esekusho uma wayekusho bekufunde kuyena sikufunda kubona athi ke cha sifisa kube namadoda azohola umndeni family. Just look at this, hayi ebandleni nje athi kodwa kwifamily la qhamuka ke leli kaDonsa umndeni ethi ngoba ngisho eBhayibhelini indoda ehamba phambili ezintweni zikaNkulunkulu la qhamuka kwathiwa sisothi ke uDonsa umndeni ngoba indoda ufuneka ihambe phambili nomndeni wayo ihola umndeni wayo ihambe phambili ezintweni zikaNkulunkulu. Ngakho ke wayekubuka kuhlanekezekile ukuthi awethu amadoda ebandla eza ngemva kwamakhosikazi ekholeleni umndeni kuNkulunkulu la qhamuka kanjalo leli gama. Ngangaxoxa noShenge engakadlula emhlabeni wayesethi cha emhlanganweni la qhamuka nami sasisiyalithatha lelo gama lika Donsa umndeni, leader of the family ezintweni zikaNkulunkulu. Yakhiwa ke lenhlangano ngoAugust 1983. ngoAugust bayisungula lenhlangano yamadoda. Webafowethu ikho ngithe angishumayeli ngani siyaxoxa. Ngalesi sikhathi August 1983 kwi-province Church of the Province of Southern Africa ibizwa kanjalo ngalesi sikhathi ku-ACSA today, Anglican Church of Southern Africa. Wayesekudala khona uBernard Mizeki.
kodwa ubishop wathi ake siqale enye inhlangano ingqondo inhliziyo zenikwe senithi why bafowethu there was a great deal of thinking here kuze kuvela uDonsi Umndeni ngithi mina wawusukhona uBernard Mizeki ube umuntu weprovince ubishop kwakudala ewazi uthi my interview ishwa uDokotela uHenry Mbaya ulapha eStellenbosch angisazi bekumpunyaka la kade ebhala khona article those who like to read lokunigooglishe ethi ungusobaba ibhalwe iresearch ayenze ngoBishop Lawrence einterviewsha kabantu uHenry Mbaya umfundisi wakithi lo uthi ma emchazela ukuthi why Donsi Umndeni abesethi usobaba yebo ukhona uBernard Mizeki kodwa usho ngalesi sikhathi ke ngama 80s ubusukugcizelele kakhulu kubantu ababashumayeli ngaleso sikhathi bungena kakhulukazi kubashumayeli abese sala amadoda ebandla ngaphandle. That was the gap, the pastoral gap ayibuka. Wayesethi no asakho inhlangano engezuthatha kakhulu nje igxile kubashumayeli kodwa ezogxile emadodeni ebandla. Ngaleso sikhathi kwawugxile kakhulu emadodeni. I think amadodeni angama-lay ministers angiboni ukuthi manje kusenjalo cishe sebaqhubeka nabo bakhula usungena noma ungena umshumayeli. Okay. Kwakumkhalisa ke lokhu sowathi hayi amadoda ebandla awalusekile kahle. Yaqhamuka ke leli into asingana. Uthi uDokotela uHenry Mbaya nayisebhala phansi kule article yakhe, a very good academic article. Uthi this is we look kwasho Baba Lawrence. Donsi Umndeni was established in August 1983. In his view, Eshu Bishop, it was formed to fill the gap that is Donsi Umndeni. The gap caused by the fact that Bernard Mizeki Guild, the Men's Guild of AXA, seemed to focus on the spiritual needs of lay ministers and preachers only. Kwakunjalo. Umbishop kumelusi wabuka bothi asasela amadoda ebandla kube khona esikwenzayo. Asikwemukela ukuthi uBernard Mizeki useyikhula wadlula lapho. Akusenjalo manje ifocus isise emadodeni nje badla ngisho angewona abashumayeli. Lokusho ukuthi uDonsi Umndeni wakhe uvele usukhona uBernard Mizeki kwiprovince usumdala. Now ngisholani lokho eminyakeni edlule sebake bafika abantu ababevela kuBernard Mizeki befisa ukuqala lapha kwaZulu. Kwabanye babo ngenxa yokungazi imvelaphi nemission kaDonsi Umndeni kwakubalula ukuba bathi awuphela uDonsi Umndeni ungene ngaphansi kwethu uBernard Mizeki. Okunye kwakushona ngokwedelela. Angizwa phela mina engezwe ngiyathetha. Kwakubuye kushiwo kabi. Uyabona labantwana ukuthi babelahlelwe intodo ukuthi uBernard Mizeki has a special objective. I'm sorry uNadike uDonsi Umndeni. Family centered. The inhloso ukuthi indodi holy family yayo. Ingakafika imvuselelo kaBernard Mizeki ihole ekhaya. Ngibona ngathi kwayishaya izingane zokuloba ngiyeza ukuthi ngesikhathi befika okokuqala baba nakho kwedelela sikuvume lokho. Angazi nani kuphi ngangakafiki. Sajuluka. Awu angiseze ukuthi bajuluka apho uzungu. Uthi nje bajuluka. Kwasi kwathunyelwa amadlabha angakwazi ukuhlonipha umuntu. Bakubeka ke kodwa futhi kudala na ungaqondi ukuthi yini le nuno esithi uDonsi Umndeni. Kwangathi yaqalwa ngoba ungakabikho uBernard Mizeki was there. The person who spearheaded the establishment of this organization was a theologian, a reputable Bishop Lawrence. Wayeke wafundisa nasisikoleni sabefundisi ko Alice Sengale. So ke wayebuka ukunganakeki kwamadoda abafowethu. Bahlupha ke cha babuye futhi nami sengikhona abafowethu.
bangibhalela kahle ngentobeko abaphethe wathi sicela ukuzokubona bishop bafika Nkosi yami eofisini lami bethobekile nje ngiyabona basebezwile ukuthi akukhulumekanga kahle eqaleni cha ke babeka ukuthi hayi sinalenhloso ngase ngithi hayi bafutha ake niye emuva ke ngabanike homework ukuthi sine mission yale diocese sine vision ne mission every organization kufanele icontribute kule mission ake niye emuva ke niyongilungiselela ipresentation enizobuya nilethe kuchapter what are you going to add in the diocese ngoba enye ingozi bafowethu ikulezi inhlangano eningi ezingenzi lutho akubaleki inhlangano zesibeningi okay cha bangihlonipha Nkosi yami bahamba abanye phela kwakungamalungu ebandla engangiliphethe eqaleni bahamba balungisa babuya basebesenzela ipresentation ke saxoxa sagcina sithe hayi sidinga kakhulu ukukhulisa yithi inhlangano le ekhona asixabani noBernard Mizeki kodwa ke siyikhulise ngoba ukufaka inhlangano zibe mbili zamadoda kuzosihlupha Which ke ngize kulokhu very sensitive but I need to say it njengombishop wenu. Enye into engiyibuka yonke nami nguBishop Lawrence walesi sikhathi. Ispirituality saleli diocese ngahle singamvumi kahle uBernard Mizeki. It will be difficult. It's a slightly different spirituality. Kungadonseka kanzinyana ngikusho lokhu njengomuntu ongasengane. Ngiqale mina ukuhlangana nawe uBernard Mizeki ngiyiyouth. Sasinomfundisi ngakithi madoda usandoshona nje iminyaka embalwa edlule ubaba uVulakazi. Lapha ngakithi nawusuka eScourt uyale phezulu. Kwakukhona okwakuthiwa udodana. Lalifaka amajazi amabhantshi amhlophe njengama Presbyterian. Luphutheleke lapha ya. Laliholwa kakhulu ubaba uBishop Makhayo sewashona. Ayi wathi uVulakazi ayi wathatha amadoda udodana loqala ngapha ngenhla la join eGoli conference yayiseGoli ngiyakhumbula amadoda oqala obabudlalisa wow suka amadoda ishingishane zakhona sebadlula ke bonke emhlabeni sekuvele abasha ispirituality singahle singayivune kakhulu dominant spirituality of the Anglican Church in the Diocese of Zululand. There could well be some angamahle kahle. And I'm saying this lovingly but pastorally. Khage ngabe sengibhala ngithi ngabhala ubishop cha ngoba bebedlule kuwe ngibona sengathi sibonisana sasithi hayi uzosihlupha kuba nenhlangano embili ezehlukene emadodeni ngakusho wena lokuthi the dominant spirituality in this diocese is that ngibona bezoba nenkinga ukuadjusta kuso angeke kulunge kahle yime ngisho njalo ngilekelelwa ogwabini ababejulukile okay ayikwedlula futhi kahle babonanga umuntu baba athi ngikhuluma ngiyabazi ngiyabona nala ngikhona sakumisa kanjalo ke bafowethu asixabene nawo kodwa ngeke kube lula eZululand 2 into babuya bathi nansi into esoyicontribute lathi lami sinakho kuningi eZululand we are a very evangelical diocese manje akukho kusha ngoba I'm worried about the mission of the church bafowethu angikuphinde lokho ukwenza inhlangano ngoba kuthiwa kwenziwe inhlangano nje akulisizi ibandla akulakhe yazi ukuthi lezi ingane zakuthi into ezazikhuluma kwakubuye kube khona cha bakushongo sebefike kodwa kulokho okuqala ngeze ukuthi bathi hayi kuhle bangene ngaphansi kaBernard Mizeki okay kodwa ngibona ngathi babe ngayenzanga ihomework ukuthi wawukade udalelweni because that is very important. Inkulumo enjalo ifana nokuthi ufike esontweni umfundisi ngiyalinganisa ufice khona AWF neMothers Union bese uthi hayi bazana uyazi ukuthi lezi inhlangano ezamakhosikazi
asivese sikuhlanganise sikwenze into eyodwa. Ubona ukuthi kungasebenza? Because different objectives. Ezamakhosikazi zonke ezama objectives ahlukene. Yilokho nje bafowethu, yilokho ngane zikaNkulunkulu. Now, angibuyele intweni ke yami. Kulonyaka ke njoba ku 2025. uDonsi umndeni uzobe uqeda 42 years ukhona. Ukhona njengenhlangano yebandla la kwaZulu. Kusho ukuthi ngoAugust 2033 uzobe ugubha ijubilee ka 50 years. Ukhona. Kusho ngamabomu lokhu kusekude. Uyobuqeda iminyaka yamashumi amahlanu ukhona. Kodwa siyabona ukuthi usukhule kanjani lo Donsi umndeni yonke leminyaka. Ngicela ningene uDonsi umndeni ke nithi uvala indlebe zenu ke lokho engizokusho. Ngizwa phela kuthiwa nisaqala madoda kithi. Bekuthi manihlangene kukhanje ucoshwa amabhodlela ogologo ema-toilet. Kwakunjalo. Niyabona sesihambe kangakanani? uNkulunkulu esiguqunga insila. I will never forget one day ngisesobantu ngisebenza khona. Sengiphuma ke ngiya ekhaya. Uma ngiphuma lapha eScottsville ngiyayibona imoto nangiqeda ukumisa imoto lapha kuyilokhuza kwi-parking. Ngibona khona ama congregation kusho ukuthi aya kwi-conference kanti ayesobantu. Cha ngingena esitolo kwasene uma uphuma lapha etolo kwakusekhona ibhokisi store yayilapho. Ngifice nazi ingane zabafana ne-uniform. Ziphuma ziphethe ugolokwa. Imoto isikude, imvubi kude. Awumajini into ezofike zihluphe lapha seyiphuzile ingane zethu. Ngasaye sengithetha nje ngime khona lapho ngathetha ngademelayisa bathi basaba ke Nkosi yami. Basaba. Mhlambe kwakwenziwa lokhu ukuthi bayakubona esontweni kwenziwa. Siyambonga uNkulunkulu asawaqoqa amabhodlela obhiya. Hambe nathi uNkulunkulu. Ngoba uthi Bishop Lawrence Shumayela kwaku 19 bani? 83 la ngenkonzo yomndeni. Uthi ufunda lelizwi likaPeter lithi sondelani kuye uze nakhiwe. Uselishoni sesiGreekini, he was a very good teacher when you just utakusho njalo kuthi nisasondela niyakhiwa. Aniuze nifike. Siyabonga amadoda kaNkulunkulu ukuthi sesisukile la sasikhona nokuningi kwakuhambisana nakho ke bafowethu. So ke sina 42 years siyambonga uNkulunkulu. Ngixoxelani lokho? Ngixoxa bangifuna ukwenza isicelo madoda kaNkulunkulu. Bafundisi. Ngobe ngasekho lapha lokhu kwenzeka engizokhuluma ngakho. But ibandla lobe likhona. Ngifisa ukwenza isicelo. Ngikhuluma kanje ngoba nginesicelo ngifisa ukusidlulisa kumalungu aDonsi umndeni eDiocese yethu. Ngifisa sengathi uDonsi umndeni kule minyaka ewu8 esel wasihlanganisa ijubilee lika 50 years. Sengathi besingake sinake lokho okulandelayo. 1. Okokuqala. Asikucabange kusemanje ukuthi alingayekwa kodwa ligujwe ngendlela efanele leli jubilee ka 50 years uma kufika u2033. Abanye bethu sobe sesingale. Kodwa abanye bethu futhi sobe sikhona. Ngiyacela befunda doda kaNkulunkulu. Igubheni lejubilee ka 50 years. Into enkulu. Sithi nje uhambe nathi kwaze kwabala. Kodwa iplane lokusekude befundisi ngiyacela. Iplane nje kusekude ijubilee. Ngoba kufuneka kubanga umsindo ongakazi ubonwe.
ubangwa udonsa umndeni ngejubhili ka50 years. Ukuqala lokho bengikucela ngane zakwethu, celebrate the jubilee. Hambe nathi sigcine kwaze kwabala. Now njalo masenza isidlo sesihlangene nebandla eselinga le. Ngaleyo la ngamhlanje nehlangene sekwenziwa inkonzo yesidlo nobeni nobuthelezi nomdunge nobani. Please celebrate the jubilee in 2033. Nini uNkulunkulu azonibeka. Celebrate it. Ezigqophe la ibehlo ufuna ngangijwayele ukuyifakela ikapisi ngibuye ngisifake njengekapisi bese siyakhuza. Bafowethu kokuqala lokho engikucelayo. Ngiyakucela ngobubele bukaNkulunkulu. Akakwazi uNkulunkulu ukuthi asenzele into engaka. uBishop wabona sinakekile ngendlela waqamba inhlangano yahamba namhlanje sithi na 42 years singathi nasisithi 50 sithi hawu wawusibonani uNkulunkulu asi celebrate abantwana bakwethu. Okwesibili bafowethu enkosini, nxa ngibheka amalungu okadonsa umndeni kuyangicacela kodwa ukuthi njengenhlangano yamadoda ebandla ezingeni lasidonsa khona nensizwe ezincane. Into engiyibonisa selithe chapter ngeluleka lokho akuyona isecret ngoba kuphethe nje impilo yebandla engena secret. Yathi ngeluleka ichapter yathi Bishop ake siqinise nathi ekurecruiteni insizwa. Kodwa ke manje sithembele kunina. Uyazi njengoba silapha nje sizele insizwa nami ngiyizele. It's high time ukuthi silo sibadonsela thina kule nhlangano insizwa zethu. Amajongo lawa ethu, amabhungu lawa esiwazalayo siwadonsele enhlanganweni ngoba siwudonsa umndeni. Bafowethu yini ngithi asenze njena? Ingane eningi ngisho emasontweni ethu esonta kuwo aziyazi into okuthiwa ubaba. Ayikho, there is no father figure. Ayikho. Ngisho nazo lezi ke zabafana. There are no father figures. Please, anibuke nibanake abantwana abakhule belahlwe uyise. Akululaka. They're angry. They've got anger issues. Akhulukazi lezi zabafana. Sinobaba esontweni abayinina. Wakwathi umama uFaith Gasa cishe kwakulapha ku82 president of Union mible omnyaka ngisakhumbuli kahle. Ethi ngiyangitshela ezami ukuthi manje ngangizwa ngizele izingane engingayizali ngesisu. Kusho ukuthi nawe uyikholwa uyindoda uzele ingane nongayizali biologically ngoba uyikholwa. Ziphila impilo ebuhlungu izingane zabafana ikakhulukazi ezingabazo yise gcina sezinolaka noma seyikhulile. Lomkhuba wokuba nezingane eziningi ezingenabo baba abazelulekayo wande kakhulu endlini emnyama. That's a fact. Ama-stats lawo engikhuluma ngakho scientifically generated. Ucwaningo ngosekelo lwenziwa lapha eNingizimu Afrika luveza ukuthi nikulalele kahle lokho bafowethu luveza ukuthi u31.7 let's round it off u32% wengane ezimnyama ezingakhuliswa obaba bazo. Kusho ukuthi 31.7 of course I rounded it off 68.3 which is just 68 wengane ezimnyama eSouth Africa ezingahlali noyise abayizalayo kakhulukazi ezimnyama. Ucwaningo lolwenziwe Human Sciences Research Council. That's a crisis. That's a crisis. Kusho ukuthi sefuneka sithembele kobaba laba abakholwayo ukuthi abe ubaba esontweni nasestradini. Ubaba nasestradini.
awuthi nje jeqe ngane yakwethu uthi jeqe nje eqeleni leleni lakhele istrad leseni kuso zingaki ingane ezingenabo obaba yayibona icrisis ngibona ke lokho edonsa umndeni wakithi ngibona lokho 68% wengane ezimnyama ezikhulayo eSouth Africa zingenabo yize 68%. Olinye ucwana ngosike lwenziwa ongoti liveza ukuthi ku75% wengane ezikhule ezingenabo baba zivamile ukuba nentukuthelo embi. They've got serious anger issues. Ukuyibona ingane ijamela uthisha ifinqa. I can bet my last dollar ayikho father figure ekhaya. He's angry. Ubona le ndoda ezokhuluma excuse the pun izokhuluma udoti lapha phambi kwakhe akayijwayele lento kuncane kungakho khona video kade ngiyibuka phambi kwayizolo uphucwa iselfone ngoba uyaganga ngayo uthe suku wayethi ngeke nithathe yami wagoqa ugoqela uthisha nginethwele isigqoko bothisha nibhekene nengane ngithwele isigqoko kwafika uthi uthisha ngizokukushaya athi hayi ngeke kubezala noyise ngabe ubazi ubekhuliswe uyise ngabe ubazi na ethi ubaba uzongishaya akuzulandela amakhekhe ifather figure donsa umndeni engininxenxayo abantwana bakwethu ukuthi ke siwavula amehlo siyofika sithini uNkulunkulu sasonta emasontweni anengane ezingenabo ezingakhuliswanga ngoyise ngangayidlala nje ke uba imodel kababa. Fatherlessness has a huge social impact. Bengikhuluma ngakho kunye khona manje. Ngakho sikhulu kakhulu isidingo samadoda kadonsa umndeni ukuthi akwemukele ukuthi ngezinye ikhathi ama role models ebandleni alezo zingane ukuba baba ngama role models alezo zingane ebandleni ezingenabo baba. Ayibe khona imizamo esiyenzayo ukudonsela abafana namabhongwane ethu kuNkulunkulu. Nesicelo ke bakwethu ukuthi sikulwele ngithe sibheke kwiJubile 2033 ngicela ke sikulwele isicelo sami ukuthi manje umndeni sikulwele nase celebrate iJubile yethu in 8 years to come sibe sifika sekubona izizwe ezintsha ezizobe iqashiya kanye nathi. Now it's an 8-year project. Slowly. Kodwa kuzoluma indoda nendoda izothi ngiyafuna nami ukuba kube khona umntwana. Noma uyamzala noma umzali biologically. Msondeza. Nginalezo izicelo ezimbili. U8 years akusona isikhathi eside. Ake nilwe bafowethu. Ukubangena besiba banjwa isemaphupho. uNkulunkulu anibusise. Thula kwenkosi akube nani njalo. Nami ngiyamangala ungenze awunami ngiyamangala ngiyamangala awu ngiyamangala ungenze nami ngiyamangala siyaqhubeka abafuthi siyanikela nami ngiyamangala Yamangala mina gala yamangala isombonga ngadi sombonga yoshe esukense isombonga ngani sombonga ngani yoshe Sugense
mina namnyamangala mangala mango ngenzela konke yamangala mina yamangala yamanga ngenzela konke yamangala mina yamanga ngenzela konke ngizombonga ngani ngizombonga Jesu ngenzela konke ngizombonga ngani ngizombonga hello Jesu yena ngenzela Sonya Yamangala ngenzela konke yamangala mina yamangala ngenzela konke yamangala mina yamangala Yesehlalo sobukhosi avele lubusa sisungeze thina sisungeze yesehlalo sobukhosi avele lubusa sohlabelela uhosana sohlabelela uhosana
Bani simakade ngoba unomusa. Somandla uNkulunkulu ophakade siyabonga lesimfihlalo izingcwele usondle ngomzimba negazi lendodana yakho umsindisi wethu Jesu Kristu. Nangu ubusondolozela lesakramente emzimbeni wendodana yakho ibutho labantu bonke abakholekayo sisize. Siphekele njalo singamalungu aphila ubudlelwano obungcwele. Ngoba sikhule ukuthanda sekulayini ukuthandwa nguwe uJesu Kristu Nkosi yethu khona busana nomoya ongcwele uNkulunkulu munye kuze kube phakade naphakade. Amen. Baba somandla sizinikela kuwe sikuJesu Kristu Nkosi yethu. Uba sibe umhlatshelo ophilayo sithumele ezweni ngamandla kamoya ongcwele siphile sisebenze ngendlela yokuduyiswa kaJesu. Thula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke agcine inhliziyo nengqondo zene kumazina sekumthandeni uNkulunkulu nendodana yakho uJesu Kristu Nkosi yethu. Nesibusiso sikaNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ongcwele sibe phakathi kwenu sihlale kini njalo. Amen. Hambani ngokuthula niyoyithanda nisebenzele inkosi. Ningibekezeleke bengeke ngasho ekuqaleni ukuthi ngizawuphuma sengiphula ukundlela lapha ufuneka nakushaya nje noma u11 bese ngisuka ke ngicabanga ukuthi ngiyofika kahle kulokhu okuthutha nayo. Ngiyabonga. Oh
Sibonga ngembele bangasabi. Wena wedwa ukhulu. Uyisabela.